Alright, sikubingelele la khona la sibukela khona ekhaya. Siphinde sikwamukele futhi la kuNiya Pulse TV. Namhlanje silela nosihlalo we-ad hoc we-NFP eDumbe. Thokoziso mfokamdiniso ePimbi. Asikubingelele sikwamukele ohlelweni mfethu. Ngiyabingelela kuwena mfowethu nabo bonke ababukeli bakho besemakhaya. Umfana Mdiniso-ke lo njengoba usuchazile ongusihlalo we-ad hoc iDumbe lonke. Alright, kuyazwakala mfowethu. Kuningi kakhulu esizokuxoxa nomfokamdiniso namhlanje. Kafishane nje ngaphandle kokumosha isikhathi. Mhlawumbe kuze kufike ekutheni kune-ad hoc eDumbe. Kusukaphi ithini into yayo? Mfowethu, emva kokhetho lukazwelonke esibe nalo olwedlulile, Yes. i-NFP yathatha ithuba noma ngizothi ubuholi be-NFP obuholwa u-Ivan Barnes upresident, babe sebahambela zonke iyingi ey'khona iZululand noma ngizothi i-South Africa yonkana, uku-assess umsebenzi esasesiwenzile nokubuka nje ukuthi kube kuphi okwenza ukuthi iqembu le-NFP lingaphumeleli ey'khethweni. Imiphumela yalapho-ke kwaba ukubonakala ukuthi iyingi esinazo aziphefomanga ngale ndlela ebekufanele noma bekulindeleke ukuthi ziphefome ngayo. Yilokho-ke okwabe sekuyalelwa ekutheni iyingi zihlakazwe, zithole iy'ncwadi ezibadisbandayo noma ezibamisayo ekutheni baphefome umsebenzi wabo njengabalidayo eyingi zonke zama-constituency akhele indawo yakithi eZululand nazo zonke iy'ndawo ezazineyingi ey'semthethweni ngaleso sikhathi. Emva kokuthi-ke bethole lezo ncwadi kwabe seku-appointwa-ke ama-ad hoc committee. Sabe sesi-appointwa kanjalo-ke imiphumela lapho-ke umfokamdiniso wagcina-ke se-appointwa ngokusemthethweni ukuthi abe wuye obambele i-NFP njengosihlalo iDumbe lonke kuze kube sihlalisa iy'nketho okuzokhetha kuzo ama-constituencies onke njengoba ayethola iy'ncwadi eziwahlakazwayo. Yazaleka kanjalo-ke i-ad hoc okuyiyona ebuse eDumbe njengamanje mfowethu. Okay, no, kuyazwakala mfowethu. Ngiyathemba ukuthi njengoba sihleli nawe la namhlanje uzosicacisela mhlawumbe noma uzosipha ulwazi esinalwazi thina kakhulukazi ngalo inhlangano le-NFP, kakhulukazi khona nala eDumbe futhi. Kuningi sesikubona kwenzeka mfowethu. Ecenjini kunobuhiqihiqi obenzakalayo njengamanje esikubonayo esingathi futhi kakhulukazi naphezulu not nala eDumbe kuphela naphezulu kwi-region siyakubona kuyenzakala naku-national kanjalo. Mhlawumbe ubuhiqihiqi lobo obenzakalayo enjini ungasithatha usibeke ngakho. Engingakuchaza mfowethu, ngizogxila kakhulu kokuthinta iDumbe. Njengoba ngicabanga ukuthi njengami nje njengosihlalo khona eDumbe umsebenzi wami uhamba uphelele okungaphakathi okukhona eDumbe. Into eyenzakalayo-ke njengamanje ngiyakuqonda kakhulu umsakazo ukuthi ubuhiqihiqi bukhona obuhambe badalwa ukuthi-ke uma kufika isikhathi sokuwukuthi iqembu lithatha isinqumo noma amalungu e-NWC okuyisona sigungu sokugcina esikhona kwa-NFP ethatha isinqumo sokumisa noma sokuhlakaza, kunabantu noma kunamanye ama-members o-comrade bethu ababonakale bengakwemukeli lokho ukumiswa. Isigcino sakhona-ke bagcina belokhu beqhubekile ukuthi baphefome noma baqhubeke nokwenza imisebenzi yabo yansuku zonke. Ngoba kuwukuthi abesimukeli isiphakamiso noma isinqumo esithathwe i-NWC. Okuyikho-ke okugcine kwadala kwaba ngazathi kunobuhiqihiqi obukhona ngaphakathi kwe-NFP ngoba bagcine sebethatha engazathi kunama-parallel structures, kanti iqiniso lithi uma umisiwe ufanele ukuhlonipha iqembu kulokho eselikuthathile, ungaqhubeki nomsebenzi wakho kuze kube kufika leso sikhathi sokuthi ukhethwe kabusha. Yikho-ke okwenze i-NFP kuyabonakala engazathi iney'nhlaka ezimbili okukholakala engazathi zijamelene noma okukholakala engazathi sekungama-camps akhona ngaphakathi eqenjini. Kanti akunjalo, kuwukuthi nje nathi besiphefoma umsebenzi njengokuyalelwa iqembu njengoba namanje sisaqhubeka nokwenza lokho. Okay, no, kulungile, kuyazwakala mfowethu okuchazayo njengamanje ngamanye amazwi kukhona lokho vele abantu abakusho ukuthi i-NFP isinama-ofisi amabili eDumbe. Kusho ukuthi mfowethu umuntu angakuveza nje odabeni lwama-ofisi amabili kuke kwenzeka esikhathini esisemuva mhlasimbe esingangey'nyanga ey'mbili noma ey'ntathu uma uhlehlela emuva.
Kodwa-ke sabe sesikubona ukuthi ngathi kuyisihlava esibi kubathandi nabalandeli be-NFP, ngoba okwagcina kwenza ama-ofisi abe mabili kwaba ukuthi njengoba ngichazile ukuthi abanye o-comrade bebengakwemukeli ukuhlehliswa noma ukudisbanda. As the result bagcina kungabantu abaqhubeka nokurana umsebenzi ofisini elikhona njengamanje. Okwase kusiphoqa-ke nathi njenge-ADHOC ukuze sikwazi ukwenza umsebenzi esibekelwe wona, siyayidinga indawo esizosebenzela kuyo. Kodwa-ke sahamba sakubona ukuthi kuyalimaza iqembu ngoba sekusebusweni babantu sebathi abantu hhayi i-NFP isimbili, NFP isihlukene phakathi. Kodwa-ke silisebenzile lolo daba kwaba khona ukuthi silimise elinye lama-ofisi. Njengamanje i-NFP ine-ofisi elilodwa noma zikhona-ke iy'ngqinamba kodwa i-NFP ine-ofisi elilodwa. Okay, no, kuyazwakala mfowethu. Asibambe la le ndaba le. Kuningi esazokuxoxa size no-part 2 ngoba ngiyazi ukuthi kukhona okunye okusasele. Asibambe la namhlanje sogunya mathe siyabuya. Ngiyabonga kakhulu msakazi.